Kuyenzeka ke mhlawumbe uthola ukuthi indoda ihambe iye enyangeni ithi ifuna ukuyobiyela owayo wesifazane. Uma ithi yambiyela ithi ifuna umuntu ozothulala naye noma ozothi wenza umkhuba nalo wesifazane. Isitho salo wesilisa ozobenza lo mkhuba singene ngaphakathi kusetshenziswa intamo yofuthi. Kuyenzeka fona ikwazi ukuthi ithunywe zihambe ziyothakatha. Uma ithakatha uthola ukuthi zizowuthatha umuthi physically, kodwa ke leso ke sisuke sesiphila physically, kusuke kungasesona lesi esiwumoya esiwutikolosho, ngoba phela ngaye ngayibeka lento ekuqaleni ukuthi kunomehluko phakathi kotikoloshe nomkhuba. Asikho isilwane ongeke uzusibone ozotshela ukuthi sikhona kodwa bese sikulandela imali ungakazi usibone wasiconfirma ukuthi sikhona. Meaning leyo nto sukuyithuma uthi ayiyokwenzela into ethile fanele ibe physically iyazi imali. And mawuthi uyabuka la kusuke kuthiwa iyolanda imali, into physically ayikwazi ukuphinde ingene njengomoya. There is no way. Thinteni ke ugeze wena, then ke mase kuthiwa sewuthinta umuthi, ngoba omunye umuntu uzothi hayi mina ngiyawuthinta umuthi kodwa manje awusebenzi. Ebese ubheka ukuthi okay, wena esidalweni sakho noma kwi-bloodline yakho noma komkhulu bomkhulu bakho umuthi na bewusetshenziswa yini na? Sinibingelele babukeli bensika yesizwe TV1. Lo okhulumayo ke kusawuyena umkhuluma Dumezweni, umfana kaSomkhehlekhehle, isipoko esikhehlezela amathambo, isipoko esikhehlezela imali. Ugedezile umfana uhamba ngobumnyama kodwa ebehambela ukukhanya, Nkosi yami. Benononjikanjikana umthambisi wenhliziyo zabafazi namadoda. Abele mbedlembedla amise kwajongosi. Sandla siyaphilisa kwabaphilisayo, sandla futhi siyabulala kwababulalayo. Asazi ubani obulalayo ngoba thina siyaphilisa, Nkosi yami. Cha, kade yagcinana, Nkosi yami, kade ngagcina nje ukuvela abanye sebozi baxaye ukuthi hawu umkhulu uMadumezweni manje kanti wonakelephi. Cha Nkosi yami, ngikhona, ngikhona, kuukuthi nje phela ngoba sisemhlabeni siphila ezimeni ezingafani. Ya manje kuvuke ngapha kuphinde kwehle ngapha kodwa ke kulungile. Into engiletha lana ke wembukeli wensika yesizwe TV1 ukuthi hey, izwe lonakele kakhulu. Yazi ngithintwa abantu abafisa izinto engingazazi, engingakwazi ngisho ukuzenza, engizaziyo ukuzazi ukuthi zikhona nokuthi ziyenzeka kodwa engakwazi ukusenza. Thinta abantu abasuke babona into le kude ebese becabanga ukuthi nala iyatholakala, kanti cha Nkosi yami, la kuyaphilwa nje, ukufa kukho, ukuphila kodwa ngoba sisase bancane naseminyakeni. Nkosi yami, manje asikwazi ukusuke sithinta into enamandla kakhulu. Cha, kunalento le ekuthiwa abantu abayithandayo kakhulu ekuthiwa zilwane. Kunezilwane ke ezihlukahlukene ezakhiwa zinyanga. Abantu indlela abayivusa ngayo zihlukahlukene. Lezi zilwane lezi ziyathunywa. Uma ethunywa zisuke ziyokwenza inhloso thizeni yalowo muntu osuke ethuma noma lowo muntu osuke evusile. Manje lezi zilwane Nkosi yabe zizwe abantu abaningi ngiyabona ukuthi indlela abasuke bayibeke ngazo nabantu abasuke belalele mase beba excited ngayo akuyona. Lezi zilwane kahle kahle ilwane ezihlukahlukene kaningi. Kunesilwane esivuswayo ngoba sivusela ukuthi siyothakatha nje.
lesi sithola ukuthi uma sivuswa lesi silwane lesi kuzotholakala insila yomuntu, noma uma ukuthi kufuna ukuvalwa kuzofuneka imali yakhe lo muntu. Mhlampe nje akuthunyelwe umuntu uthi hayi awungicelela nje noma 10 kusibanibani noma u10 rand, hayi imali enkulu. Awuna ngempela insizwe ifike icela imali base kuyabe kuyenzeka isiyamnika ke lo muntu mhlampe lo nyanga lo izomkhohlisa ngaleyo mali leyo, bese lo yahamba, bese lenyanga le seyithatha le mali le seyiyayibhila. Mayibhila le mali bese ivusa isilwane thizeni esizomela ukuthi uma kuke kwangena imali empilweni yakho, lesi silwane siyahlakaza. Ngoba yini ephathelene nemali, lesi silwane siyahlakaza, sayisilwane naleso. Obese kuba khona futhi isilwane esizobekwa ukuthi mhlampe nje ake sikhulume kanje, kunabantu abathandanayo, lokhu akukho serious, akukona ukuthakatha ukuthi kumnandi uma kusaqala ngoba kuyajabulisa. Cha hayi siyajola impela kumnandi size sishade, besithi indoda aka hayi cha mina sengifuna ukubiyela Nkosi yami owami umuzi. Kusayisilwane naleso esivuswayo lapho ke, ngoba lento iyalunjwa, kodwa bese ilunjwa nesilwane thizweni ukuthi lo wesimame uma ukuthi indoda ehambe yayofuna lesi silwane, uma yethi Nkosi yami uhlanga, bese lento iyavala. Kuyenzeka ke mhlawumbe uthola ukuthi indoda ihambe iye enyangeni ithi ifuna ukuyobiyela owayo wesifazane. Uma ithi yambiyela ithi ifuna umuntu ozothulala naye noma ozothi wenza umkhuba nalo wesifazane. Isitho salo wesilisa ozobenza lo mkhuba singene ngaphakathi, kusetshenziswa ini, intamo yofudi. Kuyenzeka futhi ukuthi yena futhi lo wesilisa athi cha mina ngifuna ukuthi angifuni ukuthi lo Nkosi yami wesifazane kuloku kushwabana, ngoba mina ngifuna ukubabamba labantu, ngifuna babambane, bengabi make nje wangena bese iyavala lento le, ingabe kusaphuma lapho ke. Ngizobe ngathi ngiyathwasisa Nkosi yami, kodwa akangifuni ukuthwasisa, kodwa zikhona izinto ezithi ayibambane bese ziyalokha. Uma zenza umkhuba ziyasetshenziswa nazo ukuthi angifuni ukuyichaza kahle ngoba ukusebenza kwazo akukuhle kahle, kodwa naleso kusuke kusayisilwane. Ebese kuba khona isilwane la khona ke manje sekuvuswa kuthiwa cha lesi silwane sizogada. Isilwane naleso uma kuthiwa mhlampe la sesibiyela umuzi ukuthi hayi man uyazi lama ke kwangena nje igebengu zizovela ijame koze kusekuseni kuthiwa ningamthinti, kusuke kusayisilwane lesi sifakwe lapho ke esigadile. Ebese kuzoba futhi lezi ke kuthiwa ke hayi babo ziyathunyelwa, athi omunye ngiyayithuma ziyokwenza u1 no2 no3, ngoba khona ikwazi ukuthi ithunywe zihambe ziyothakatha. Uma ithakatha uthola ukuthi zizowuthatha umuthi physically, kodwa ke leso ke sisuke sesiphila physically, kusuke kungasesona lesi esiwumoya esiwutikolosho, ngoba phela ngaye ngayibeka lento ekuqaleni ukuthi kunomehloko phakathi kotikoloshe nomkhovu. Lezi bengisayibala zivuka njengotikoloshe, ezinye zazo ziphinde futhi zivuke njengeyipoki, ngoba zilwane lezi ukuthi ukulumbana kwakhona akufani. Bese kuthi lesi uma sivuswa sona njengomkhovu, lesi ke sona masivuswa Nkosi yami, ukuvuswa komkhovu ke kusayinto eyodwa, akashintshi, kuyohlezi nje kuyizinto ezimbili. Kodwa sona masivuswa suke sivusela ukuthi senze nani, siyothakatha, ukusho ukuthi lo muntu uzoyinika lento le lo muthi ukuthi ihambe iyombela lapha. Yenzeni ukuze mhlambe omunye wakhona meke wajomba nje ashawe ikhanda noma umuntu aphathwe umlenze, kusayisilwane leso. Bese kuba khona laba bathi ke bayayithuma ezinye ukuthi Nkosi yami ihambe ziyolanda imali. Angifuni ukungena kakhulu lapho, angifuni futhi ukugxila kakhulu ngoba kuzoba inkinga ngesizathu sokuthi into ekwazi ukuthatha into ephysical
ngokwamoya ngokwa spiritual world into ekwazi ukuthatha into ephysical yinto ephysical. Asikho isilwane ongeke uzusibone ozotshela ukuthi sikhona kodwa bese sikulandela imali ungakazi usibone wasiconfirma ukuthi sikhona. Meaning leyo nto sukuyithuma uthi ayiyokwenzela into ethile fanele ibe physically iyazi imali. And mawuthi uyabuka la kusuke kuthiwa yiyolanda imali into ephysically ayikwazi ukuphinde ingene njengomoya. There is no way. But into ekwazi ukungena ngomoya into evela umoya engeke izibe physically. Uma iba physically kusuke ngayona iphysicality ukuthi isiqu noma osibona kodwa kusuke kuyi like umbono ivision wena uyibone ngazathi usaphila kanti cha sekufususe sithongweni esincane ongasinakile. Leso ke silwane esikwazi ukuthi siphinde sizenze physical but ngokwevision not ngokwephysicality ukuthi cha uzokwazi ngisho ukusithinta. No, there is no way. Manje indlela abantu izinto abayisho ngayo zisuke zibe inkinga. Ingakho manje sekunabantu abaningi abalokhu bekhala bethi ngaqola ubani kwenze ukuthi ngobani umuntu abantu sebegijimela lezi zinto ezisheshayo okuyizona ezenza ngazathi yonke into imnandi. Umuntu useyakhohlwa ukuthi yazi umuntu njengoba edaliwe khona into kuyena ekuthiwa isidalwa. Nanoma ngabe ibuphi umuntu unesidalwa esikuyena esimembethe simvikela ngaso sonke. Uma ungakwazi ukuthi wena Nkosi yami usazi lesi sidalwa lese kuyisona esikuphethe ebese wazi ukuthi njengoba nje ula yilesi sidalwa esikulethele yona la then ulungise leyo nto leke then there is no need ukuthi kufuneke zonke lezi zinto lezilwane ezifunakalayo. Kufuneka imali esheshayo kufuneka ini cha. Hamba nje ke kuqala ke uhamba uyogeza. Hamba uyogeza nje emfuleni ke ubone ukuthi uma ugeza angeke nibe khona ushintsho kuwena ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uzothi mina kade ngangigeza kanti uvele nabantu abalokhu begeza basuke bedlalela ngawo bengakwazi ukugeza ukuthi kahle kahle ukugeza kukodwa kuyini. Wazi ukuthi umuntu siyage kanti uyakhohlwa ukuthi sigeza lesa sidalwa lesiya. Yiso lesi sisibuyisa kuwena ukuthi manje masifike kuwe sihlambulukile ngoba isidalwa yabona wona ngenkathi senza imkhuba nje kakhulukazi thina singashadile kancane kancane isidalwa siyangcola. Lezi zinto lezi esingayinakile esizenzayo ziyasingcolisa isidalwa. Manje kuyafuneka ukuthi mhlambe kanje nje ngesikhathi ke uhambe ke uyogeza nje emfuleni ke usigeze lesidalwa ke usibize ke unikele nje Nkosi yami ngemali emhlophe ngale kokuthi uzuthinta umuthi noma uthinteni ke ugeze wena then ke mase kuthiwa sewuthinta umuthi ngoba omunye umuntu uzothi hayi mina ngiyawuthinta umuthi kodwa manje awusebenzi. Ebese ubheka ukuthi okay wena esidalweni sakho noma kwi-bloodline yakho noma komkhulu bomkhulu bakho umuthi na bewusetshenziswa yini na. Uthola ukuthi wena cha awusebenzi kumuthi mhlambe wena umuntu oyiwasho ngoba kahle kahle uyabona makuthiwa umuntu ufuna ukuthinta imoya ufuna uqale ngazathi ungazazi kahle wena your identity ukuthi wena ubani. Uyabona once waqala wazazi ukuthi ubani uzokwazi ukuthi okay wena ngokusuka kwakho from i generation nina nisuka la kuze kube kuyofika kuwena then uzokwazi ukuthi uma kuthiwa uthinta imoya ufuna uyithinte kanjani. Yiziphi izinto zemoya engafuneki luphi usuke usiko efanele uligcine wena luphi usiko ofanele ungaligcini. Ufuna uthandaze na noma fanele ungathandaza ake uqale ukwenza ini uyozisesha ukuthi wena kahle kahle ubani. Uyabona ke makuthiwa usesha ukuthi ubani sewufunani ke la ufuna isidalwa esikuwena yiso lese singuwena Nkosi yami. Laba abantu abaqale bahlangana ungakahlangani ngisho uma wakho nobaba wakho labaqale bahla bathi okay ufuna kube khona usipanibani wakwaSipanibani ozosenzela u1 no2 no3. Uyabona uma ungasufune labo bantu ukuthi bangobani labo bantu uma bengobani
babefunani ngawe, sifunani isidalwa sakho njengoba ula wena yini le oyiphilelayo uzokwazi ukuthi uye phambili, ngoba lezi zinto lezi zokushaya amakhona uyeceleni ayi yizo lezi ezifike ezikhalisa abantu kakhulu bese kuba ngazathi into ekuthiwa ubunyanga noma into ekuthiwa imithi noma into ekuthiwa izangoma noma bethandazi noma befundisi ayikho. Kanti siza sijahile singazazi thina kuqala ukuthi singobani. Kulula ukwazi ukuthi umuntu ubani kodwa kunzima ukuzazi wena yourself ukuthi ubani. Ngakho ke izokusebenzela ke uqala ufuna ukuthi okay uma kuthiwa ngifuna umuthi othile luyini usiko lawo lo muthi ofuna uligcine. Omunye umuntu uzofuna ukuthi uyagquma uyacha kodwa akazili ngisho ukudla. Kodwa lo muntu ufuna umuthi umsebenzele akaze nangelilodwa ilanga ayonikele edalweni ukuthi cha Nkosi yami uma ukuthi uyawufaka lo muthi lezi idalo ezikuyena phela akezi wamukele ngoba lo muthi lo umhlophe uzovusa inhlanhla kuyena. Lento le iumdanti ingakho ifuna ngazathi ungayilandelela kahle ungajahi. Yebo usuhambile waya kwaSibanibani wangalo waya kwaSibanibani wangalo ake uqale uhlale phansi manje uyibuza ukuthi okay njengoba yonke lento engisabathe ngiyayizama mana ayilungi ngisabathe ngiya kuSibanibani mana akulungi kanti yini le evimbayo ingabe yilabantu labe ngiyakubona abayazi into abayenzayo noma ngabe inkinga ikimi yini. Uma inkinga ikuwena akusho ke futhi ukuthi gijima ke manje usefuna ukuyoshaya amakhona cha ake uthatha amakhandlela nje amhlophe osabezizwe amhlophe nje kokukhuleke nezithunywa nje ukuthi anginqabile nikufunayo kuukuthi enikufunayo mina angikwazi. Awubizi umuntu lapho awubizi isibongo awubizi igama lamuntu kodwa uyasho ukuthi nina kuyinina enangiletha la emhlabeni mina Sibanibani wakwaSibanibani sengiwenzile u1 no2 no3 ukuya phambili kodwa akwenzeki. Ngakho ke anginqabile mina Sibanibani ukuthi kwenzeke inhloso zenu ngoba shuthi kuyacaca ukuthi konke lokho okwenzakalayo kuzinhloso zenu kodwa mina engikufisayo ukuthi ngazi ukuthi yini leni na kahle kahle eningifisela yona noma enaningidalele yona. Isidala sakho na kanjani kufanele sifike ngamaphupho bese uyasihlambulula Nkosi yami. Uyabona ukuzila ukudla ukuhamba ukuye emanzini hayi ukuthi zonke izinsuku but ngaleso sikhathi ke uzile nje lezi zinto oyithandayo ke uhlale wedwa nje kube wedwa uzobona ukuthi emhlabeni kahle kahle akekho umuntu odalela ukuhlupheka. Ukube kwakhona umuntu odalela ukuhlupheka ngabe sonke asiselwe sifumbele. Ukube kwakhona wonke umuntu bakithi wayidalela ukuthi azobusa emhlabeni ngezimo ke esiphila ngaphansi kwazo nesidaleka ngaphansi kwazo. Ufika vele encindezeni yokuthi mhlambe ubaba wakho kokuqala nje uzokuphika nje usasesiswini. Lokho ke kukodwa sekwenza ukuxongozela edlozini ukuthi hayi man nangu uSibanibani manje iphika lengane thina siyilethile kuwe leyo nto isizoba nomthelelo omubi uma ingelungisekanga ngendlela. So ngichaza ukuthi ke ezinye izinto akufanele siye sijahile akufanele siye sibheke ukuthi kuzokwenzeka imilingo ngoba imilingo yabona ukube bekwenzeka imilingo futhi ngabe bonke laba bantu abahlezi beyiveza ukuthi benza u1 no2 no3 ngabe uyenzeka but ngoba imilingo ayenzeki bayakwenza kodwa kugcine kungenzeki baningi abantu abakhalayo. So mina ngizela angizile ukuthi ngizothi hayi ngikwazi mina ukwenza u1 no2 no3 cha izothi mina kuwe mlaleli wensika yesizwe TV1 noma mbukeli ake uqala uzifune wena kuqala before uyofuna usizo. Ake uqala uzifune wena ukuthi wena usukaphi. Ake ubuyele emasisweni kuqala ke ufune insila yakho ukuthi man kahle kahle ngoba iyona into yokuphakamisa ayikhenye. Niyeke uhehwa abantu bethi benza u1 no2 no3 niyagijima benza u1 no2 no3 niyagijima. Cha akuhambi kanjalo. Zifune wena ziyeke zonke lezi ngoba lezi lwane lezi
asikho nesisodwa isilwane esithi uma sinikezwe umuntu, whether noma ngabe isilwane esiza ngezizwe, ngabe isilwane esiza ngamajaji, ngabe isilwane esiza ngamabutho, asikho kodwa isilwane noma ngabe isilwane futhi esiza ngesipoki noma esiza ngomkhofu, asikho esingeke sithi masifika bese kuba khona into ezokonakala. Ngoba isilwane masifika kuba ngathi kuvuleka ngala automatically fane kuvaleke. Yebo imali izoba khona kodwa injabulo ayisoze yaba khona. Ngani na? Yonke lento le inomhlabelo wayo, iyohlezi nawo, inemigomo yakhona nemibandela yakhona. Eminye yayo ungakwazi ukuphila nayo, yebo siyavuma, kodwa eminye yayo futhi angeke ukwazi ukuphila nayo. So qala usifune wena ukuthi uze uyofuna ilwane, uyofuna yonke lento le. Ake ufuna isidalwa manje sikuphethe kuqala, ke ufuna idlozi lakho ukuthi Nkosi yami ubani wena, yonke into ke izolunga. Ngiyeke ukuhamba yazi futhi sengiWhatsApp abantu la bethi hayi mkhulu uyakwenzana ukuthi mina hayi Nkosi yami angomunye umuntu, hayi ngomunye umuntu kakhulu angizenzile izinto lezi abathi bayazenza nami hayi mhlambe uNkulunkulu mhla evuma nethonga mhla livuma ke Nkosi yami nesidalwa mhla sivuma mhlambe kuyofikwa lapho. Kodwa uma kusanqaba laba abakima ngiboni ukuthi kuyokwenzeka. Ngiboni ngobani ilento ethi ngiyazazi ukuthi mina ngobani, akekho umuntu ozothi hayi ngoba kunemali ke manje sekufuna ngiyile, cha. Uzothi ufika nemali yakho ngitshela okay kulungile yima kanjalo. Baningi futhi abazoba ofakazi ukuthi nithi hayi awume kanjalo, ngiyakuzwa kodwa ke awuthukuma, ngizobuyela kuwena, angikhohliwe ngizobuyela. Ngobani ilento yokuzazi ayikho enye. Bukele Insika Isizwe TV1 bazofika abantu bafike bethi benza u1 no2 no3, benziwa musu ukuheheka, musu ukujabula, musu ukuba neexcitement yemali. Nkosi yami imali ayifiki kalula, ayifiki nje ngemlingo imali, no. Imali iyasetshenzelwa. Inkinga anifuni ukusebenza, nifuna into ezovela ithi boom, nifuna yamali imlingo, into esheshayo. Ayikho leyo nto, ayikho, ayisoze yaba khona. Makusakhona into ekuthiwa ispirituality, yezomoya, imimoya, ngeke ngisho umthakatho onjani, ngeke hayi akusoze kwalunga. So ilapho ke indaba mbukelo Insika Isizwe TV1. Cha Nkosi yami sithembe ukuthi le video izofinyelela kwabaningi, bese ke Nkosi yami ngokuthi sibuye singabonakali, cha sibuye sixolise ngoba phela asihlaleli kakhulu ukuthi sibuke yizwe, cha esikwenzayo useceleni. Ngakho ke cha siyabonga kakhulu, amen.